Lungileke hlala ke ekhaya ke oluse kanjalo kuyena ke Mkhathazi ke insizwe eyidumele emculweni kaMaskandi esinayo siyakubona mfowethu uyavela kakhulu emcimbini eminingi kunesigameko la engicabanga ukuthi nombukelo uzosikhumbula lapha ekhaya la seke sabona khona kweminye yemicimbi esoyibiza futhi ngegama sithi Impucuzeko kaMaskandi Festival kule mncintiswano kuthiwa iqhude mangingaphosisi noqala kwakuuwe kubahuphi waseJolvet kusigwebo sentambo mawukuthi wawuchazelwa wawukhethwe kanjani ngifuna ukuqala lapho ngaphambi kuze siye kokunye makuthiwa wawachazelwa uqhude kwakukhethwa kanjani mebekutshela bekufonela bethi lapha qhude uyakhethwa babethi baboneni ngizoqala ngichaza umlando ukufika kwami kwimpucuzeko ngicabanga ukuthi kwimpucuzeko ngafika 2016 kanje 15 kodwa kulapho nje ngicabanga ukuthi 2016 ngifika kwimpucuzeko yayise People's Park eMabhida not Echaza Fontaine yale market yokuqala ngikhumbula kahle lapho ngadlala ngo11 ekseni ekseni uqeda nje uxhunywa ired wawungena stage njengoba ngithi cha ngikhumbula kahle impela isikhathi ngoba ngo9 kwasase sifonela sekuthiwa sesi late ngo9 yes sekufuneka sesingaphakathi ngadlala ngo11 so engangikhola khona ke nabafana engangibatshene khona ukuthi lapho esifika khona kufanele sishiye umake noma sishiye istembu ukuthi sike safika la yebo so umdlalo wami oqala kwaku11 kwaphoqa ukuthi wesibili ngeke phela akusimini engasho lokho indlela ababona udlale ngayo ngonyaka odlulile indlela engadlala ngayo yes udlala ngo11 bakhona abantu abekho hayi babe khonyana phela khona yes babe khonyana babengadlulile ku50 okay kodwa yes ngoba phela babalinde oqhawele mase leyo shoni ilanga so kwesibili ngadlala kwakushaw 6 ntambama lapho impela lapho ke lapho kwacaca khona ke leyo nto ke eyangivulela ukuthi ngize ngiyelapha kwiqhodo ngoba emva kwalowo mdlalo usigwebo waba ne-interview kuKhozi FM yes base bembuza ukuthi njengoba phela bekuyona inkunzi ebibusa ke estage usigwebo yes ngalesa sikhathi ungakaveleli yebo yes kwathiwa inkunzi ubani nje umuntu ombonayo hayi cha yaphumela obala ngoba insizwe neqiniso lelo yaphumela obala hayi kunensizwe ukuthi Mkhathazi impela ngiyibonile ithanda ukusondela impela so ke wasusuka lapho kumseni ukuthi hayi ake sibabone ke laba bantu phela manje namba abantu manje hayi ke okwesibili ke lalo kwathi baziye eqhudeni ziye eqhudeni wena usigwebo ubahuphi ubahuphi ke ungena because of umcimbi ngoba phela useThekwini yena ke ube like ke ebase la ka eThekwini ke angithi sizekhutheleke leyo uyimeya yeThekumesho but ngokukhuthala kwakho ngoba leyo muntu uyayigida inyanga yonke uyigida kanjani inyanga yonke akalindi ukuthi aqashe la manje siphuma sithi tshebo shop zomtholo uvela hayi ukuthi uqashiwe so uyimeya ethe ngendlela asebenza ngayo ethe yabona ukuze phela ube imeya kusuke endlela osuke usebenza ngayo kufanele ukhuculule ithe nekhansela bayikhansela awuveli nje uthi hayi ikhansela yabo kuyabuka amagalelo akho naye kuyimeya ethe ngendlela ukuthi hayi ukuthi umsheya workshop ngaka ukuthi uzuvika ngale mabhasini nanga ubahupha hawo kanti abahuphe bangaki alright so ke njengemeya yeTheku ke because of sase kwi home ground awukwazi ke bese ke yabo thina vele sasingabokhapha njengoba singabale ohluhlu kusigwebo wasempangeni nabokhamba kodwa naye wokhamba ngoba useJolvet phela kodwa phela uyimeya ngokomsebenzi mina nje ngazi ukuthi ubahuphe waseThekwini ngoba alokhu usuke ngamboni ngalo eThekwini mangikwenzeke ngifike eThekwini yes so ke ngenxa ukuthi ke ngase ngimazi umuntu mawusumazi umlando wakho ugcina ukuthi lesi yaseJolvet yes eThekwini nathi hayi meya yakho nisebenza khona hayi ngakhululeka so ngenxa ukuthi kwawe ku home ground ke zasengqomana kanjalo ngikhumbula kahle ke lapha impela esafa khona istage konke nezitini ngoba ngiyakhumbula ngangithatha njengomfana omncane kwathi akungene kuqala ubavulele ngoba phela
ngazi ngayipela kwakumuntu omusha yeah ngafika ngasiqoba ke stage kwase kuphoqa kuthiwa cha abezayo bayathukuma kancane ngoba wena usungumgodi onzima zalwa ke insizwa ngapha ukuthi hayi sifuna ukungena manje akukho ungena phela istage silimele yes and into ayibhlungu lapho because of ke insizwa yesigwebo yona ebiyibulala istage yeah manje kwase kuphoqa ukuthi sefuna sipheshwe ke istage ke manje kwase kufaka lomplanga ayiqinile yeah upheshimbo ke okwagcina kwanika inkinga ngoba lelo planga liphungi anhloba lenza lutho kwase kunzima ukuthi usengasiphinda futhi asibulale vele sasesivele sesifile mbuke lapha ekhaya uyayizola kahle nayo insizwa Mkhathazi sidla nje ngomlando wakhe uniphakela nje ngomlando wakhe nokusuka kwakhe ke nje endimeni esakhula ezefika endimeni kaMaskandi kuze kube ke kuba nemlando asefike wayenza njengobesho nje ukuthi wabulala istage bedlalwa kuqhude kwimpucuzeko benosigwebo ngifuna ukubheka la ususibulele lapha faka iplangwe uthi uyasibulala lo asisabulaleki kwabhlunga amanqina asifi stage kwathiwe lapha yana njengoba kuqhude kujajwa kanjani ngifuna ukubheka ukuthi kujajwa kanjani bese ngibheka umphumela waleyo qhude oqala ukuthi wama kanjani mangilalela inkulumo yakho njengomuntu wabulala istage futhi usigweba ayembalulile ukuthi cha uza kabi kwase kuzongena lo wase Jolvet oyimeya yethi mina ngizothi wase Jolvet ngoba ngimazi ngendabuko yakhe kuza kanjani ngifuna ukucheck ukuthi kwakuvotwa kanjani kwakubhekwani kwakunama judge noma kwakuvota abalandeli isiphetho sathi oqhude sebebathathu kahle lo kwakungokuqala lo ngikhuluma ngawo yeah kwakuqala yes lapho nje kwangabalandeli nje ababeziphumela lesinqumo yeah saphuma isinqumo saphuma isinqumo sathini isinqumo ngifuna ukuthola isinqumo ake ngingasesho isinqumo ngoba okay waqhubeka unyaka yabuya impucuzeko yena waphinda futhi uqhude lapho kuzaqhathwa ngosemthethweni ke lapho ngoba leyo qala ukuze iqhathe ngoba zayisihlongoza abalandeli ukuthi hayi no ake sifuna ukubona lezi insizwa yes okwesibili ke basemthethweni ke uthi hayi nazi ke siyayibeka ke manje ke hayi ake ziyobulalana ke lapho ke insizwe engabona khona ziqashula amashethi ezinye ikilopho ezinye zafuna uqhude kithi kwathiwa hayi ake bededele bobathathu ke sibone inkunzi ngathi mina cha akuhambi kanjalo umuntu ungena kanye stage ngizwa ubalule indaba yokuqashwa kweshethi abalandeli labo noma insizwe usigwebo le yafika yayibamba kanje inkinopho yayiqashula ngathi mina hayi bathatha ngenhliziyo ubuye nje uqhude kusewena usigwebo nobahupe futhi yebo lo njengoba ususemthethweni ke usuzoba namajaji mhlambe noma kuzoqhubeka futhi kuba abalandeli abazojaja nakhona futhi kwakusengabantu wayengakatholi indlela ekahle ukuthi ke kuzomiswa kanjani bathina abalandeli abalandeli ke lapho ke cha yase Jolvet lapha ayikazi balwe cha impela zashiyana lapha impela la yeah kodwa ke kwasho ukuthi hayi le kuze impela ekusigwebo isithanda ukubandala amanqina seqanqathe yeah manje ngifuna ukubheka njengoba nifaka ukuqhude abantu sebeshila ukuthi no bayafuna ukubona Mkhathazi bayafuna ukubona usigwebo bayafuna ukubona ubahuphi wena as umculi ngomsebenzi wakho ukuthatha ukubeka kuliphi izinga no kungibeka kwelizinga ngoba mina ke bekungisebenzela kuyathiwa ushaya inyoni ezimbili ngetshe lilodwa yes mina bekungisebenzela endaweni ezimbili ngoba cha nasephimbeni nje ngikhona nengoma nje ikhona ngiyabhala bengathembe sona stage so futhi bese siye stage bese ngiphinda futhi ngikusebenzela ubaleka so lokho kube kunginika ukuthi vele mangikhiphile iCD umuntu uzoyithenga ngoba khona into ozoyizwa vele futhi mangiqashiwe umuntu uzofuna ukuyobona Mkhathazi ngoba khona into engizokwenza mina bengidlala ifilimu ngiyakhumbula nje uCharles emva kwale esibili wabhala impela wathi hayi mangena Mkhathazi kahle cha usuke nje ubuka iTV phela cha suke kuyiTV impela ngiyakhumbula impela uCharles impela ekubhalile impela owesoleza ngoba sike sakubona impela kweminye imicimbi uqhamuka nendodana nje encane engaka kungokugcina ke lapho ile yokugcina ke lana ke binamajaji ke impela ke kuse bekukhona mangingaphosisa kwakhona nabafana basemahosi yebo ke lapho ezayiqhathe khona yebo edelwa ke abafana basemahosi lapho engaqhamuka khona
nomfana omncane umfana omncane uqala ukuqhamuka kuyigcwalisa imabhedi Kwigcwalisa yes. Yebo. Ngifuna ukubheka kule yokugcina ngoba kwasekedo wes4 sekunamajaji. Umdlalo nomdlalo uzongifakazela umbukelo uba nemphumela. Umphumela futhi uyamenyezelwa. Mhlambe ke lo mphumela seniba u4 wama kanjani? Umphumela wamenyezelwa. Futhi ke nje wathathwa imeyo yeTheku. Kodwa ke angisho ukuthi akungenelisanga mina. Yes. Angisho ukuthi usigwebo akumenelisanga. Yeah. Kodwa ke uma usuhlaziya indlela kwesinye isikhathi uyayenza into uthi wenza into right eqondile bese egcineni ubona ukuthi no yazi kunephutha lenzakele umphumelo noma sidla into yazi lento kube ngiyenze kanje bengaphindi ungizwe umphumelo ukuthi lapha bekuvotwa bekhishwa inombolo zokuvota ukuthi ezabantu bebuka bazothi mabebona bethi Mkhathazi so umuntu uzoshaya ifonini yakhe athumele SMS kusheshe yes so nginalendlela yokudlala kuqala ke so lene ekuyona ke eyagcina isingivezela ukuthi kusetshenzwa kanjani manje so ke ngangena kuqala ngoba ke phela ufuna ngithi kubapholishela angithi manje phela uma uzovota ngokuthi Mkhathazi udlala kufanele kumlinde Mkhathazi adlale bese uyabona ukuthi hayi Mkhathazi udlalile bese ulinda omunye adlale bese ubona hayi no Mkhathazi ungidlalela kodwa sasithatha isidlala thina khona abasebevotela ukudlula thina bengakangeni bona abanye seza bathatha amafoni hey mzala lapha ekhaya hey bamba naye inombolo usinika abantu besivotele impela umbuzo ukuthi umvotela kanjani umuntu udlala kahle ungamboni ungekho nalapho ungekho kusho ukuthi lapha eqinisa libanga khona yabo ngicabanga ukuthi not ukuthi akubanga qinisa so obaba umcineke into babeyitshena ukuthi izosebenza leyo so iphutha labonakala ukuthi ayish besitshela indlela ezoba fair because of yabona nami mase ngifonela umzala bamuntu osekhaya hey awuvote lapho ungivotela kanjani ungibona ukuthi ngenzeni akazi nokuthi ngifike nobani ngiphethe inkabe engaka so ngathi kwaba yilelo phutha elenze kodwa cha kwase stage hayi anginankinga mina lapho ngangena khona hayi ngithi ngibuka lelo bhantshi lokuhlupheka laqokwa yimi ngeda kodwa kale bayazi ke ngakwenza lapho uPipilesha bathi unti yakhe ugama kalibize emsakazweni lapho waqhama khona ke impela bemphethe esakeni impela waphuma emhlophe njengegundwane wadla ba hayi